Outtara ubephelezelwa izithunywa ezikhombisa ukuthi kukhona ezikuphethe njengoba zithe zisuka nje kwacikicwa izivumelwano ukukhona kuzo ezokuhwebelana wezomnotho, ukuthuthukiswa komphakathi, ezemvelo nezemidlalo. Umengameli Ramaphosa uthi amabhizinisi kahulumeni ayangena impela emazweni asentshonalanga yeAfrika. The economic sectors themselves include mining, oil and gas, agriculture, communication and information technology. They also cover defense, transport, as well as forestry. As part of our shared interest in building a capable developmental state. Umengameli Outtara uthi ukuvakasha kwakhe kuhambisana nesikhathi lapho amazwe omhlaba ebhekene nezingqinamba. These are very hard times for all our countries. I would actually say that for all the countries, given the international situation of the COVID and other crises that we have experienced here and there. Labaholi bobabili bakugcizelela ukuthi amazwe aseAfrika asebenzisa amathuba ezenesivumelwano sokuhwebelana ngokungena mbandela iAfrican Continental Free Trade Area. We expect the commencement of the African Continental Free Trade Area to provide a further boost to our trade relations. Outtara ubesehlonishwa ngokuqinisa ubudlelwano phakathi kwalamazwe omabili.